Makadunyiswe uJesu Kristo kuze kube phakade. Amen. Igama Sphakamiso Madonda from Nkulunkulu Diocese. Namhlanje bengithanda sike sibheke izwi lesine esilithola lapha evangelini kukaMark chapter 15 verses 34 elifundeka kanje. Ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabachthani, okungukuthi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Uma ngabe sibheke lelizwi leli, ngithanda ukuyiqala ekuqaleni lendaba. Siqale encwadini kaGenesis chapter 1 verse 27. Lapho uNkulunkulu edala umuntu ngokomfanekiso wakhe. Uma ngabe eseqedile ukudala, umnikeza responsibility, umnikeza umsebenzi ukuthi aqambe izilwane, azinikeze amagama. Uma ngabe esekwenzile lokho, uNkulunkulu umnikeza inkululeko umuntu, kodwa umuntu akakutholi ukujabula, abese amdalele umuntu ongowesifazane. Uma ngabe esemdalile lo muntu, kodwa uyena oholela umuntu esonweni. Indaba ilapha, uma ngabe uAdam esenesono, akakhali kuNkulunkulu. uNkulunkulu akazwani nesono. Uma ngabe uAdam esengene esonweni, akakhali kuNkulunkulu. Uma ngabe uJesu eseya onqamlezweni, esebethelwa esiphambanweni, uNkulunkulu uma ngabe embheka ubona ububi bezono zethu, abese abheke eceleni. Ekubheka kwakhe eceleni, uJesu yakuzwa ukuhlukana noNkulunkulu. Abukho ubuhlungu okudlula ukuhlukaniswa nothando lukaNkulunkulu. Ingakho uJesu ememeza ngezwi elikhulu athi, Eloi, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Engabe mina nawe sikhala kubani? Uma ngabe sesibhekene nobunzima bempilo, engabe ukhala kubani? Engabe kunezinto okhala kuzona, othembela kuzona, ezithi mangabe seziphelelwa amandla, uqala ungazi ukuthi fanele ukuthini. Okanye kunabantu okhala kubona, othi mangabe sebefile bakushiya, ungazi ukuthi ukhale kubani. Noma uthi mangabe sowufile wabashiya, engazi ukhala kubani mawufika phambili. Namhlanje ngizothi asikhaleni uNkulunkulu. Inkonzo yokuthobeka iyavuka kumina ukuthi sivume ukuthi sibuthakathaka, sivume ukuthi siyizoni, sikhale uNkulunkulu. Lapho siyakuthethelela kumaHubo 50 verse 15, ngibize ngosuku lwenhlupheko, mina ngiyakunkhulula, wena uyakungidumisa. Asikhaleni uNkulunkulu, ngoba sonke sibuthakathaka, sonke siyizoni, sonke sinamaphutha. Namhlanje sizothi asikhale uNkulunkulu. Lapho siyakuthethelela. Makadunyiswe uJesu Kristu. Bazalwane, ngifuna ukuthi uma ngabe sikulonyaka ka2023 sibheke emuva ngenkathi sihamba emhlabeni, engabe sihambe kanjani? Engabe sihambe kanjani? Ekukhaleni kwethu sikhale saphelaphi? Thiwe ingane engakhali ifele embelekweni, engabe wena ukhala kubani? Asikhaleni uNkulunkulu, uyakusisiza. Ngegama likaYise neNdodana noMoya oNgcwele.